Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane isangoma esipulwa ngonyezi sinye sipulwa ngamathambo. Kunento kanje uzothola ukuthi wena into zakho zivaliwe. Njengoba zivaliwe kwathengwa umuntu ongaziwe emathuneni. Wathengwa ngemali ecubezelayo. Wathi esethengiwe lo muntu wasegitshezwa phezu kwakho noma phezu kwethonga lakini noma kini ukuthi ezovala yonke into kini ngisho emsamo ezovala. Lowo muntu ke mayethengiwe ukuze wena ukwazi ukumkhipha ekhaya uzongenzela kanje. Uzongitholela nanti ibhodlela leli. Uzothi mosulitholile le bhodlela leli into ozoyenza uzothatha inhlabathi yakini. Nanti le bhodlela leli. Masuyithathele inhlabathi yakini selikhona le bhodlela bese ngiyaqhubeka ngiyakuyalela ukuthi yenze njani ukuze nathi simthathe siyomlahla kuphi ehlathini noma umlahle kuphi entabeni ngoba abantu abaningi baphahla emathongeni angasiwona wabo. Mangithi ongasiwona wabo abantu bayakwazi ukuthi bevuse umuntu ethuneni ongaziwa bemthenge bemtshela ukuthi akazohlakaza yonke into yakho noma ezohlakaza yonke into yakini. Ingabe unezinkinga ezikuhluphayo ngokomoya?